Ngizwe ngaphezulu kwama-35 eminyakeni ngifunda ngengqondo yomuntu kanye nemithetho ebusa umkhathi, futhi ngizokwethula okuthile okungase kuqhathanise amakholwa akho, ubudala abukhawuleli ubukhulu bamaphupho akho. Cabanga, ukholwa yini ukuthi eminyakeni engama-35, 45 noma 55 uhambo lwakho seluyalelwe? Ukuthi uma ungaqoqi ingcebo kuze kube manje, awusoze wenza. Ukuthi uthando lweqiniso, uma ungakatholanga, alusoze lwaphuma. Ake ngikwethule iqiniso elithintayo, isimo sakho samanje asiyona imiphumela yobudala bakho, kodwa yiwona umkhawulo olukhulu wejubane olukhulu oluphuma usuku lonke. Ngokushintsha lo mkhawulo, ngokuqinisekile, impumelelo yezimali, uthando nokufezeka komuntu siqu kuzoshintsha. Ngifumene ukuthi konke kuyahamba. Isihlalo ohlala kuyo siyahamba, umzimba wakho uyahamba, imizwelo yakho iyahamba, ngisho nezinto zakho ezibonakalayo zinomkhawulo olukhulu oluhlukile. Akukho lutho oluma ngoba amandla aphila phakade. Uma konke kuyahamba, sihlala emandleni ezinga elikhulu. Umbuzo obalulekile ukuthi, yiluphi uhlobo olukhulu olukuhlanganisa usuku lonke? U-Einstein wathi, konke amandla, futhi yilokho kuphela okukhona. Lungisa umkhawulo olukhulu olufunayo, futhi luzovezwa. Akukho enye indlela. Lokhu akusona ifilosofi, yifiziksi ehlanzekile. Inkinga yilokho ukuthi abantu abaningi baya ezingeni eliphansi, ngaphandle kokubona. Mangaki amahlandla uvukile unemicabango yebandlululo, ukwesaba ukulahlekelwa umsebenzi wakho noma ukukhungatheka ngokuba yedwa. Futhi yini umphumela? Usuku lwakho lubukeka lusingatha ukuqinisekisa lezo mizwelo emibi. Akulona ithuba. Uyahamba ngezinhlangothi zokwesaba, ukuntuleka, ukunculumana, futhi ukuphila kuphendula ngendlela efanayo. Ngiyazi ukuthi kungase kubonakale kungakholeleki, kodwa cabanga ngamahlandla amaningi owuqalile ngesonto ngentukuthelo uma ucabanga ngomsebenzi ongathandi. Uphumelela ukudonsa izimo ezizokhuthaza ukukhungatheka lokhu, umqondisi ongcono kakhulu, ukuthi ukuhamba okukhulu, izinkinga ezincane ezibukeka zikhulu. Umkhawulo olukhulu oluphuma ekuseni ube yilona khulu lokho oqaphile ngalo usuku lonke. Wake wabona lokhu? Cabanga ngokuphambene. Cabanga ukuqala usuku oluhamba ngokubonga, ukuzethemba nokuthanda. Akukona ukungabi namqondo. Izifundo zepsychology ethuthukile, njengeza uMartin Seligman, zibonisa ukuthi abantu abakhulisa imizwelo emihle banokuphila okungcono kakhulu, ubudlelwano obude kakhulu nemiphumela emihle yezimali. Akuyona imilingo, yi-vibration. Isimo sakho sangaphakathi sishapa isimo sakho sangaphandle. Ngizame lokhu izikhathi eziningi. Lapho ngixhuma embonini yokudala inkampani yomhlaba wonke, ngangingenayo ihhovisi, iqembu noma imali enkulu. Kodwa ngagqamisa amandla alowo owayesele ephila leli qiniso. Ngikholelwa ngaphambi kokubonakala ngokomzimba. Ngokumangazayo, abantu abalungile baqala ukubonakala, amathuba ahlelwe, futhi okungenakwenzeka kwaba yiqiniso. Ungase ubuze, kuthiwani uma ngizama ukuhamba ngendlela ehlukile futhi akukho lutho oluqala ukushintsha? Lokhu yilona dudliso elivalela abaningi. Imfihlo isekuqinisiseni. Ukushintsha okulodwa kwengqondo akusishintshi ukuphila kwakho, njengoba ukufunda okukodwa kungashintshi umzimba. Kodwa uma uqhuba vibration entsha, iba yiyona ephambili, futhi umhlaba wangaphandle uhlangana ngokuya ngayo. Ngakho ngibuza, mangaki amahlandla okudla imicabango emibi mayelana nemali, uthi awusoze uphumelela, ukuthi kunzima kakhulu, ukuthi awuzalelwanga lokho? Mangaki amahlandla okwenza wazi ukuthi uthando alukho kuwe, ukuthi bonke abantu abalungile sebehlangene, ukuthi ubudlelwano buhambisana nokuhlupheka? Yilowo nalowo ukukholwa yi-vibration. Uma usaloku ukuphila kwakho kuzoba yiyo leyo mandla. Uma konke kuyi-vibration, futhi konke kuyiyo, khona-ke ubudala bakho, esikhathini esidlule noma ukungabi namathuba akukucacisa. Okuqondisa imiphumela yakho yi-vibration oyikhethayo ukuyigcina. Izindaba ezinhle ukuthi, njengoba ushintsha isiteshi serediyo, ungashintsha i-vibration yakho.
Qaphela manje, yini oyigxilisa kuyo? Yini ozizwa ngayo isikhathi esiningi? Yilokho okwakha ukuphila kwakho. Uma uzama ukushintsha lo mkhawulo, noma kancane kancane, uzobona ukuphila kuphendula ngezinye izinhlangothi. Ngiqonda imizwa yokuphelelwa yithemba. Eminyakeni engama-26, ngithole kuphela amadola ayizi-4,000 ngonyaka futhi ngikweletha izi-6,000. Kwakunjengokuthi isinyathelo ngasinye esiphambili silandelwa amabili angemuva. Ngangingenayo imfundo ehlanzekile, okuhlangenwe nakho komsebenzi noma ukuxhumana okuthintayo. Bengisebenza emisebenzini eyayidinga kuphela umzamo womzimba futhi ngangingazizwa ngigula njalo. Ngingozwa ukuphefumula, ukugula okuvamile nokukhungatheka okujulile. Ngingaphansi komjikelezo wokuntuleka futhi okubi kakhulu, ngikholelwa ukuthi kuzoba yiqiniso lami phakade. Kwaze kwaba usuku olulodwa, indoda yanikela encwadini, cabanga futhi ucebe, kaNapoleon Hill. Angizange ngicabange ukuthi lezo zikhalipho zizoba yizona ezazoshintsha ukuphila kwami. Ekuqaleni kubonakala njengencwadi enye yokuziqeqesha. Kodwa ngokufunda, futhi ikakhulukazi ngokusebenzisa imfundiso yayo, ngiqaphele ukuthi bekungeyona imilingo noma amaqhinga ezimali. Kwakuyisikhathi sokuqala ukushintsha i-vibration yami, indlela yami yokucabanga, ukwazi kwami ngami. Ngiyakhumbula isikhathi sokuqala engizinikele ngempela. Bengifunda incwadi nsuku zonke, ngisho noma ngingayiqondi konke ngokushesha, futhi ngabuye ngithi ngiyophumelela. Kwakuyinto emangalisayo, ngoba akukho lutho olukhulu oluyishintshile, izikweletu zaqhubeka, impilo yami ayizange iphumele, esikhathini esidlule yayisalapho. Kodwa ngaphakathi okuthile kwaqala ukuhamba. Ngaqala ukuzibona ngingumuntu ongakwazi ukudonsa ingcebo, impilo namathuba. Khona-ke isimo sami sangaphandle saqala ukushintsha. Ngaphansi konyaka, imali yami yaphuma kumadola ayizi-4,000 yaya kumadola ayi-175. Qaphela, angishintshanga umsebenzi, angizange ngifunde esikoleni, angizange ngithole ifa. Ukushintsha okukodwa kwakuyi-vibration yami. Ngiphume emkhawulweni olukhulu lokuntuleka futhi ngaxhuma emkhawulweni olukhulu lokuchuma. Ngenxa yalokho, abantu abalulekile baqala ukubonakala, ibhizinisi laqhubeka, namaphethini avele avaliwe. Ngiyakubuza, mangaki amahlandla ucabange ukuthi ukuphila kwakho akukwazi ukushintsha ngokungabi nesitifiketi, ngokuba uqalile sekwephuzile noma ngokuthwala izikweletu noxanduva olungabonakali? Bengikholelwa kulokhu. Kodwa ngokuqonda ukuthi amandla eqiniso awukho esikhathini esidlule, kodwa ku-vibration engikhetha ukuyihamba manje, konke kwashintsha. Lapho ngibuya emuva, ngiqaphela ukuthi bekungeyona inhlanhla noma ithuba, kodwa ukukhetha. Ngangingaqhubeka ngikholelwa emikhawulweni yami, mhlawumbe ngangisalapho. Kodwa nginqume ukukholwa ngenhlanhla, ngisho noma kungekho ubufakazi bokuphila. Lesi sinqumo sishintshile yonke inkambo yokuphila kwami. Cabanga, uma umuntu ongekho nemfundo, impilo, imali noma amathemba aphumelele, kungani wena ungaphumeleli? Yini ekuvimba ngempela? Ingabe ukushoda kwamandla noma i-vibration oyigcina usuku lonke? Ngiyazi ukuthi kungase kube nzima, kodwa njengami, ungashintsha ukuphila kwakho ngokushintsha i-vibration yakho yangaphakathi. Umbhalo wami awukona ngenhlanhla noma isikhono, kodwa ngokuthi uhambisane ne-vibration entsha nokugcina lomkhetho kuze kube yilapho umhlaba wangaphandle ungenalo elinye ithuba lokuhlangana nami. Futhi uma kuye kwasebenza kimi, kungase kusebenze kuwe. UNeville wayevame ukusho, uyakhawulelwa kuphela amandla okulalela nokungena umcabango. Lapho ngizwa lokhu, ngichitha imizuzu embalwa ngithule, ngicabanga. Ngoba, uma sihlola, akusona isimo sangaphandle esisivimba, kodwa ukungakwazi kwethu ukugcina ukunaka ekufunayo nendlela ephazamisayo yokusebenzisa umcabango. Mangaki amahlandla ucabange ngesimo esibi kakhulu. Lapho ulindile ukuhlolwa kwempilo, ubuze wazi uthola izindaba ezimbi. Ngaphambi komhlangano obalulekile, uke waqeqesha ngengqondo zonke izinto ezingase zihambe kakubi. Lokhu ukusebenzisa ingqondo ngokumelene nawe. Ingqondo yethu iyiphotocopy futhi ayiqondi okusemqoka noma okucabanga.
Lapho udla izithombe zokwehluleka, ukulahleka, ukugula noma ukushoda, umzimba wakho uzizwa lezo mizuzu njengezinto, futhi i-vibration yakho ihambisana naleyo mithetho. Akulona ithuba ukuthi ngemuva kokudla le micabango uthola into oyeyisaba. Kufana nokucela ukuphila ukuqinisekisa lokho osesele uqale ukuqapha engqondweni yakho. Cabanga ngokuphambene. Kuthiwani uma unquma ukusebenzisa ngokunengqondo umcabango wakho ukudala isimo esihle? Akuyona indlela enengqondo, kodwa ngokuzimisela. Cabanga ngokubona indlu ofuna ukuyithola, umsebenzi othandwayo, ubudlelwano obufunwayo. Cabanga uziva ujabule usulelephi lonke lokhu. Isayensi iye yabonisa ukuthi ubuchopho abukwazi ukwahlukanisa isimo sangempela nesicabanga ngokuqonda. Izifundo ze-neurology zibonisa ukuthi ngokubona ngokuningiliziwe isenzo, izindawo ezifanayo zobuchopho zivuliwe njengokuba usenza lelo senzo. Ngokubona ngokujulile ikusasa elifiswayo, uqeqesha ingqondo yakho nomzimba ukuze uhlale kuleli qiniso elisha. Ngisebenzise lokhu nsuku zonke. Angikufundanga kuphela ngokuphumelela, kodwa ngizibone ngingumuntu ophumelelayo. Ngivala amehlo ngibone ngingena ezindaweni eziphambili, ngikhuluma nabantu abaphumelelayo, ngenza izinqumo ezazibonakala zingasebenzi. Ekuqaleni kwakubonakala njengomdlalo umcabango. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi, ngiqaphele ukuthi amandla ami ayashintsha. Ngihamba ngendlela ehlukile, ngikhuluma ngendlela ehlukile, ngiziphatha njengomuntu osele ephila leli qiniso. Futhi lokho kudonsa amathuba angaphambi kokuba kude. Uma ucabanga ukuthi awukwazi ukubona okuthile okungcono, kungenxa yokuthi uvalelwe izithombe zokuntuleka nokungaphumeleli, ulibale amandla akho amakhulu okudala. Kufana nemisipha ebuthakathaka. Kodwa nje uqeqesha ukuba usebenze. Qala kancane. Ngaphambi kokulala, bona isithombe esilula, uthola ucingo olunezindaba ezinhle, ubona i-akhawunti yakho yasebhange izele, ugibele umuntu othandekayo. Gcina lesi sithombe imizuzu embalwa. Ingqondo ingase iphephe, kodwa hlala uqine. Lo mqeqesho uqina ukunaka kwakho futhi ukhulisa ingqondo yakho. Ngiyakhumbula isikhathi lapho ukuphila kwami kubonakala kungaqinile. Ngangingenayo ingqondo yendlela izinto ezazihamba ngayo, kodwa ngizinikele ekuboneni ngokuqhubekayo engikufunayo. Isimo esisodwa siye sabhalwa, ngizibona ngisesiteji, ngifundisa abantu, ngabelana ngalokho okushintshe ukuphila kwami. Ngaleso sikhathi, ngangingenayo isikhungo, akukho lutho olukuchaza ukuthi kuzokwenzeka. Kodwa ngemuva kweminyaka, leli qiniso elichazwe liye laqala ukubonakala. Ngiye ngiphila into engangiyicabange ngengqondo. Umbono awukona umdlalo noma ukubaleka eqinisweni. Ithuluzi elishapa i-vibration yakho nalokho okudonsa. Uma udla izithombe zokwehluleka, uzoqhubeka uhamba ngalo. Kodwa uma ugcina izithombe ezinkulu, ngisho noma zibonakala zingasebenzi, ushintsha i-vibration yakho, futhi ngenxa yalokho, imiphumela yakho. Uzoze uvumele ingqondo yakho ukuba isebenze ngokumelene nawe. Akuyona isikhathi sokuqala ukushintsha umdlalo nokudala ukuphila olufunayo. Ekugcineni, awudingeki lokho ofuna, kodwa lokho ocabanga ngakho ngokuqonde nangokuqinile, futhi ugcine ngokunaka kwakho. Abaningi bakholelwa ukuthi abachumi ngokungabi nemfundo, amathuba noma umhlaba onzima. Kodwa akukho lutho oluyona nkinga yangempela. Lokho okuvala abaningi akusona ukushoda kolwazi, kodwa yisimo sangaphakathi. Isimo luhlobo lweprogramu yezingqondo, ebekwe ebuntwaneni, ebusa imikhuba nezinqumo. Ngisho noma wazi ukuthi yini okufanele uyenzayo, uqhubeka usebenzisa ama-pattern afanayo. Cabanga ngomuntu ofundile iminyaka eminingi, ophumelele esikolweni esihle, wakha umsebenzi enkampanini enkulu, futhi, naphezu kwalokhu, ulwa ukuze akhokhe indlu yakhe noma uphila ngokwesaba ukuhlala emhlalaphansi. Ingabe ukushoda kolwazi? Akunjalo. Ulwazi aluguquki emiphumeleni uma isimo sihlala njalo. Kufana namandla angabonakali, afakwe emqondweni engenalwazi, okuthinta ukubuyela eqinisweni elifanayo. Leli simo senziwe ebuntwaneni.
Konke okwakuzwakala, okwakubukwa futhi okwakuzizwa kwabhalwa ngaphandle kokuthi kube khona abanye abantu engqondweni yakho engenalwazi. Uma abadala bathi imali ayikhulumi ezihlazini, ukuthi ukuze uthole okuningi kufanele usebenze kuze kube sekufeni noma ukuthi ubudlelwano buhlala buphela ngokuhlupheka, lezo zinkolelo zamukelwe njengezinto ezifana neqiniso. Ngisho nanamuhla, usuyinduna, ungase ufunde izincwadi eziningi, wenze izifundo, ufuna izinkombandlela ezintsha, kodwa usasebenzisa ama-pattern angafuneki. Yisimo esisebenza ngokuthula. Ngiyakhumbula ngokuqonda ukuthi lokhu kubonakala kanjani ekuphileni kwami. Ngaphambi kokwazi le mithetho, ngihlala ngingenawo imali. Ngingasebenza kakhulu, kodwa angizange ngibone imali esele. Bekungeyona ukushoda kokusebenza, kodwa ingqondo yami yayihlelwe ukukholwa ukuthi ukuchuma akuyona kimi. Bengithola kancane, ngizikweletha, futhi yonke ithuba lahluleka ngivibration yami yangaphakathi. Kwakuyilapho nje ngiqonda umqondo wesimo lapho ngibona khona impande yenkinga. Lokhu kwenzeka ngezigidi zabantu. Bayazi ukuthi yini okufanele bayenze, kodwa abayenzi. Bafuna ukonga, kodwa baqhubeka bechitha. Bafuna ukuzivocavoca, kodwa bahlala bengasebenzi. Bafuna ubudlelwano obuhle, kodwa bawela ema-pattern afanayo okuchitha. Lo mbandela ukhulisa ukukhungatheka, ngoba umuntu uqaphela ukuthi unolwazi, kodwa imiphumela iphansi. Akukho lutho oluhlungu kunaleyo mbandela. Izifundo zepsychology yokuziphatha ziqinisekisa lokhu. Izifundo zibonisa ukuthi cishe amaphesenti 95 yalokho esikwenzayo nsuku zonke kuyalawo awenziwe ngezindlela eziqondene, okuyimikhuba engadingi ukucabanga okukhulu. Amaphesenti 5 kuphela wenqumo yizinqumo eziqonde. Okusele yisimo esisebenza ngemuva. Akunandaba nokuthi ufuna kangakanani ukushintsha, uma ungashintshi le mithetho, uzoqhubeka usebenzisa indlela yakudala. Cabanga, mangaki amahlandla uqale ukwenza ngendlela ehlukile, kodwa uthola umphumela ofanayo. Uqale ukuphikelela ukuthi kuzoba yikho kokugcina lapho uwakhona kuleyo mbobo yezezimali, yezingqondo noma yemisebenzi. Futhi wenza konke. Lokhu kufakazela ukuthi akusona ukushoda kwamandla, kodwa amandla angabonakali esimo esilawula izinyathelo zakho. Kodwa kukhona into enamandla, uma isimo senziwe ngokuphindaphinda, singashintshwa ngokuphindaphinda. Ngokuzibeka njalo emicabangweni emisha, izithombe nokukholwa, ingqondo engenalwazi iqala ukwamukela leli qiniso elisha. Ukushintsha akwenzeki ngosuku olulodwa. Udinga ukuqina, ugcine i-vibration entsha kuze kube yilapho iprogram yakudala iphela amandla. Umhlaba wangaphandle awukhawuleli. Akuyona iminyaka yakho, isimo sezezimali noma izimo. Yisimo esikuphethe. Uma uyibona, uqaphela ukuthi unemfihlo yokushintsha. Ungakhetha ngokuzimisela imicabango emisha, izithombe, imikhuba, futhi uphinde uhlele isisekelo sengqondo yakho. Uma uke wazibuza ukuthi kungani, naphezu kokusebenza kanzima, ukuphila kwakho kubonakala kuhamba ngezigaba, manje unomphendulo. Uma unquma ukushintsha leli simo, konke okuzungezile kuqala ukusabela ngendlela ehlukile. Enye yengcebo engiyitholile ivela kumqeqeshi omkhulu ogama lakhe linguVal van der Waal. Wathi, obalisa izindaba, ubusa umhlaba. Ngaleso sikhathi, angizange ngiqonde ngokuphelele ukujulile kwegama. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi, ngiqaphele ukuthi ukuphila kwabo bonke kubalwa yindaba esikhethayo ukuyibhala, ngokunengqondo noma ngaphandle kokunengqondo. Umehluko ulapho umuntu othatha ipeni, wena noma isimo sakho. Ngiyakhumbula usuku oluthile, ngo-1973. Ngangiyedwa, ngihleli esofeni endlini encane eMaplewood Lane. Ngangingenalutho ngaphandle komcabango, kodwa nginqume ukubhala, ngiyobakha inkampani ezosebenza emhlabeni wonke. Ngaleso sikhathi, kwakungekho hovisi, iqembu, noma ikhasimende. Konke enganginakho kwakuyicabango elilotshwe ephepheni. Kwakuwumlando nje engangikhetha ukuwuchazela kimi. Futhi nansi indawo ebalulekile, ngokubhala indaba ngokucacile futhi ubandakanye ngomzwelo nayo, umhlaba uqala ukuhleleka ngokuya ngevibration yakho.
Ngaleso sikhathi ngangihlala ngicabanga ngeqiniso lomqondisi wezwe lonke. Ngangibona, ngizwa futhi ngikholwa ngalokho, ngisho noma kungekho ubufakazi bokuphila. Ngemuva kweminyaka eminingi, ngithole ucingo lomlingani wami ethi inkampani yethu ikhona kuwo wonke amazwe emhlabeni. Leyo gama eyalotshiwe ngiyedwa esofeni iye yaba yiqiniso. Cabanga amahlandla amaningi okumisa ukulalela izindaba ongathandani nazo. Imali ayiyona kimi. Ubudlelwano buletha ubuhlungu. Impumelelo yiyona kuphela kulabo abanhlanhla. Njalo uma uqinisa lezi zigaba, ubhala izahluko ezigcina ukuphila kwakho lapho kukhona. Wake wabona indlela abantu ababala ngayo indaba efanayo iminyaka. Bahlala bekhala ngezinkinga ezifanayo, baqinisekisa ukukholwa okufanayo, baphinda izahluko ezifanayo. Lokhu akusona ukuxoxa nje, yi-vibration. Futhi ukuphila kuphendula ngezimo eziningi eziqinisekisa indaba abakhethe ukuyichaza. Ushintsho olukhulu luqala lapho unquma ukubhala kabusha ngokuzimisela le ndaba. Akuyona indlela yokuzikhohlisa. Kusho ukukhetha umbono omkhulu nokugcina kuze kube yilapho kuba yiqiniso. Lapho uThomas Edison ehluleka izikhathi ezinkulungwane ngaphambi kokudala isibani sokukhanya, wayengathi, ngingumuntu ophumelelayo. Wayethi, ngifumene enye indlela engasebenzi. Wayekhetha indaba ayiyochaza. Futhi kwakuyiyo leyo ndaba eyayikhanya izwe. Ukuthi abantu abakhulu, abanjengo-Oprah Winfrey, bayakwazi ukunqoba ubumpofu nokuhlupheka kwasebuntwaneni babo, kusitshela okukhulu. Bayakha izindaba zabo, bephendula izingxabano zokuphila zibe yizimangaliso. Akulona ubuhlwempu oqondisa ukuphila, kodwa indaba oyikhethayo. Wena nguwe umbhali nomlingisi omkhulu wempilo yakho. Ukuphikelela ezindabeni ezimbi kuzokwenza impilo ihlale ifana, kodwa ukuqala indaba entsha, ukukholwa ngaphambi kokubona, kuzokwenza impilo yakho ihambisane nemiqondo yakho. Yiphi indaba ozitshela yona, nazo zonke? Ngoba leyo ndaba iyalawula amandla akho nasemvelweni yakho. Kungani ungazami ukubhala indaba yokunambitheka, uthando, impilo enhle, nenjongo? Njengoba ngenza ngalolo suku, nakho ungakhetha ukwakha izingxenye ezilandelayo zempilo yakho. Babekhuluma njalo ukuthi ngiyaneliswa yilokho okunayo. Ngizwe lokho izikhathi eziningi, ngizama ukukholwa. Kodwa iqiniso liwukuthi lokho akulona iqiniso. Ukunganelisekile akuyona iphutha, akuyona nokungahloniphi. Kuyindlela yokudala, amandla aphila aphinda athi khula, wanda, yiba ngaphezulu. Ufuna ukukhanya. Uma ufuna into akuyona iphupho, liqiniso lokuphila kwakho elifuna ukukhula. Umkhulu umona lo, abantu bafunda ukuwesabeka. Abaningi bafundiswe ukuthi ukufuna okuningi kuyisono, ukuphupha inhlanhla kuyizifiso, ukufuna uthando oluhle kuyinto engalungile. Kodwa akunjalo. Ngizame ukuwamukela ukuphila okuncane, okugcwele izikwelethu nokuhlupheka. Kodwa njalo lapho ngicisha ifa elithile, ngizizwa ngingenalutho. Njengoba ngingumuntu, ngiyaphila. Lapho ngiqonda ukuthi lokhu akulona ubutha, kodwa umngane, konke kwashintsha. Ifiso liqala ukuguquka, liqala ukunyakaza. Ifisho lisho ukuzalwa. Ifiso linjengokukhulelwa, imbali, uma uyinakekela, izoba yinto engokoqobo. Abantu bayayishiya ngaphambi kokuba izalwe. Bayaqaphela izimo, ababoni ubufakazi bokuthi kungenzeka, bayifihla le mbewu ngokungakholwa. Yisiphi ifiso oliyesaba ukubona? Mhlaba muhle, umsebenzi omubi, ubudlelwane obusha, noma uhlelo oluhlale ludeleyo? Ukucabanga ngakho, bese uzitshela ukuthi akulona isikhathi, akuyona indlela, sekwephuzile. Baphulukana, bacabanga ukuthi ifiso lingelona iqiniso. Kodwa ifiso libonisa ukuthi kukhona. Ngiqonda ukuthi ifiso liyibizo lempilo. Ukuthi ungaphezulu, ungaba nokuningi, ungaphila okuningi. Uma ungasilaleli, ukuphila kuyahlala kuncane, kupinda. Kodwa uma usilalela, ukhula. Akuyona indaba yokuthi konke kuzokwenzeka ngokushesha, kodwa amandla akho ashintsha. Uma amandla akho ashintsha, uzothola izinto, abantu, amathuba afanelekile. Umngane wathi, siphila impilo yokugubha, singagubha yonke imihla.
Lokho kuye kwangithinta. Akuzona izipho, kuyinto yokujabula njalo ngenxa yezifiso ezifezekile. Ngingathanda ukuthi ube nempilo lapho izifiso zakho zingavimbi, zibe yizinto ezingokoqobo. Ungazikhuthazi ngokufuna okuningi. Bona ukuthi impilo ifuna ukukhula nguwe. Yini ofuna yona? Akuyona into abantu abayifunayo, yilokho okwenza inhliziyo yakho ikhawuleze. Yilokho okubizayo, okushintsha ukuphila kwakho. Akukhona ubudala, isikhathi, izimo. Kuyindlela oyikhethayo yansuku zonke, imali oyitholayo, ubudlelwane, impumelelo yakho. Uma usuku lwanamuhla uyalalela, ususebenza. Ngizokumema ukuba uqhubeke. Ividiyo elandelayo izokusiza ukuba ube ngcono. Ngiyabonga ngokuba lapha, ngilindele kwividiyo elandelayo.